So, Yebo, Lindo njani? ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Kunodabana yazi la ncane bengifisa sikhulume ngalo. Manje bengifuna ukuthi ngiku-address-e ngayo sithole i-solution. Mfethu ngikhulelwe. Hayibo. Manje hayibo. Wena uqale nini ukuzizwa ukuthi ukhulelwe? Senginenyanga namasontwana. Upipana useyazi nje kodwa? Hawu indaba mfethu ubizwa omunye ngophephana angiyithandi lento oyishoyo. Kahle. Wena phela kumbiza kanjalo mina angingene lapho. Wena kumbiza kanjalo. Sikhona kodwa isidingo sokuthi wenze lento oyenzayo. Wena uba upipana phela. Hayi kahle baba. Shongololo ngicela wehlise umoya sithando sami kancane ngiyacela baba. Hey baba. Ufiulana nentombi yami la. Imani phela. Bese ukuthi awugcwale ngaphela. Okay. Oyanda lona. Yebo uyena wena kanti indaba uthanda ukusebenzisa amagama angasile. Okay asikho lapho nayo mfethu indaba kahle kahle ngikufonelele yona. Ngikhulelwe and bengisacela ukuthi senze i-paternity testing yano2 ukuze ngizoba nesiqiniseko ukuthi kahle kahle ingane kabani. Okay, uyabaleka uLindo, ngicela ukuphinde ngim-add futhi. Cha ngibekezelela nje mfethu ngi-add uLindo because uLindo uyasibalekela la okubize ngopitshana emva kwaloko uyabaleka. Sizama ukuthi simthole. Hayi umuntu uzolale yabona namhlanje umuntu uzolale wesivili ngoba lento engizoyenza. Sona sami ngicela wehlise umoya ngiyacela baba. Sizama ukumthola mfethu uLindo. Sizama ukumthola. Yo. Akasayibambeki ifoni. Yini manje? Mfethu awukwazi ukuthi yini manje ushiyela uyazi mfethu ukuthi kunamacala owenzile but manje mengabe sikufonela uyabaleka ubalekelani? Lo muntu ngichaza no Ayanda ngiyazi mina lento akhuluma ngayo. Awusazi manje kade ubiza u-Ayanda ngopitshana wena awusazi manje nayithi ubuhlangane nale ntombi yakho la nidlala ngo-Ayanda nibenze isilima manje sowenza mina isilima-ke manje. Yazi bafo kuhle kuhle bafo ngoba uyabona ukuthi yazi ukuthi bangenza isilima apha salento yenzekalayo. Wena intombi yakho phela ngisukela kahle phela nawe indaba. Hayibo kahle bo. Hawu. Baba awuzokhuluma namasimba la. Imani okay. Wena ubusubheda wena ubusubheda angitshela phela angitshela. Mana-ke manje weLindo ngalento loyikhulumayo. Yonke yakhe ngihlangana ngale baba awuzokhulumela amasimba mina ngithi hayi phela nawe Ngiyacela phela nehlisa umoya bafethu ngiyanicela akuyona into engiyifonele lena eniyenzayo. Khuluma nentombi yakho wena ungiyeke. Lindo ngicela ungakhuluma umathanda nomyeni wami. Ngiyayibona indaba yentombi sengikhuluma nawe-ke mina baba ngithi ungazongidakelwa ngizwa kahle. Ngizongenzani? Uyafuna ukubona ukuthi Cha sithando sami ngiyacela bandla myeni wami ngicela ungayenzi into ebhedayo. Ngiyacela sithando sami sithando sami ngicela ulalele mina sithando sami ngiyacela. Okay ngicela nilalele nangu umuntu welana. Bafethu Ayanda Lindo. Ayanda Lindo. Sasa lethekeni yakho mina ngisayenza noso lento yakho ngiyakudakela no2. Okay Ayanda noLindo. Bafethu ngicela ningilalele. Senza umngane ngiyakudakela esipoko. Lindo mfethu uyenzelani lento oyenzayo?